namhlanje Phumelo bomvu amarenki wonke ngiyacela ukuthi ningeseke ngiyajabula nje ngoba nabe emboni yamatekisi bakhona sengihlangane kakhulu nobaba abaningi embonini yamatekisi bathi phela mfana uyibambe khona sesikhathele lo Santago lo Shefu Sixhaphaza njengamanje siyawukhipha imboni yamatekisi ngikunikeza isiqiniseko 100% uzovotela leli qembu esiyabili lokho kufanele nikwazi ngiyanicela ngani zakwethu ngicela ukuthi njengamanje ngicabanga ukuthi sesincane kakhulu isikhathi esisele ngicela sisukumele siye ebantwini abantu bamile babeka nje wena wabona abantu belindi itekisi ebus stop noma ibhasi basilindile uma kuukuthi uyabona wathi nyakho bahlula ngikhona ngiyakwazi mina ukuattenda abantu ngibatshela iqiniso angiyini nami ngibatshela iqiniso ngiyakwazi uyabona uma ukwazi ukujika imikondo yabantu ababili usukunzima kakhulu ubajike bevumelane nawe lento ishoyo ababili nje angibaphathe kuthiwa sebe u10 usuku uprofessor ukwazi ukushintsha imiqondo yabantu abo10 belalele lento ishoyo ukuthi hayi lokho kanti uqinisile ngizolibonga nje ithuba ngani zakwethu kuningi engingakusho kungaze kushona ilanga into elanga phakathi kimi kodwa sengijabula ukumemezela leli qembu akusavumi ngilindi ngifuna abantu bezwe manje sengihlale kakhulu nalento ngathi ngizomemezela eqaleni hayi umawana wathi hayi awuzela ke sixoxe kanti khona bahambe babonke ngine-influence eningi ebantwini kanti sebehambe ngale bayamtshela ukuthi hey ingane yakho lento ezoyenza ilungile ngo-1 no-2 no-3 umama wakuzwa ababazi ngabe sengiphinde ngixoxa naye ngamtshela ngathi hayi bakuxhaphaza lapho ayikho into ezokwenzeka kodwa kufanele ukwazi ukuthi mina ngiyindoda uma kwenzeka okwenzekalayo wokwemukela isimo mase kuthiwa kwenzakalile okubi kimi wemukela isimo ngiyindoda ithuna le ndoda eseceleni kwendlela njengoba sengiyithathile le ndlela engiyithathile angeke ngisayiyeka ngizoyiyeka makuthiwa leli qembu esiyakilo selithathile mali ngingakathathi ngizolengile makuthiwa kulokhu nje kodwa hayi odriver ngime ngabo ngoba yibe neshow yabo esikhuluma kuma-WhatsApp group njengamanje ngizosukuma ngemarenkeni ngizobe ngihambela wonke amarenke ngiyabo driver ngiyobatshela ngikulaleleke bafana manifika lapha nithi sizakazaka lapha kuphela ngiyobatshela abadingi nokuthi odriver yomanabo uthi yazi bafowethu hayi udrafike la uyabona la uvela ukudla akabuzi abanye bangibisa ngihambe bethe iphotole kahle awuzelana uthini manje sengabahlebela-ke bona ngoba kunama-voice note amaningi ngabatshe uzwabona baneqiniso lapha egrupini yabantu abawu-10,000 aze kuthukwe ne-voice note eyodwa ngabatshela nathi bafana angithi nithi niyalithanda leli qembu bathi ngathi ama-voice note awangaphuthukike ngingakakhiphi lutho lokho engikukhuluma nani la akungaphuthuki akekho noyedwa ongangitshela ikhono owake wayizwa ivoice yami ngoba yimo okhuluma kakhulu kuleya group leya ngibatshela nje bafana kanje bengibonise lapho ngalungile kubona bethi hayi la nala kukanje so ngiyacela njengoba nizothatha nje ngicela ningangixabanisi nabantu leli qembu ngicela ningangixabanisi nabantu ngicela nisebenzele abantu sifuna abantu abamisele ukusebenzela abantu njengoba ngimthetha ama-security akilo leli qembu o-driver bakilo leli qembu abana-35 bakilo leli qembu ama-graduate akilo leli qembu domestic worker akilo leli qembu omama labaphucwa ama-metro mhlana amalanga kudle ey'tradini engathi bangamasela kodwa amawedrobheni ama-domestic worker emakhishini bakilo truck driver angazi ngabala ngithini niyabazi uma nje ula e-South Africa wazi ukuthi awunayo ivoice ngiyacela ngikhohlwa ukukhuluma lekasisibongo usisibongo belapha siyoqina usisibongo mhlawumbe bamazi abaningi ukuthi manje sebezombona iplate beli-1,005 iplate lakhona lapha kuma-VIP lezikhumama zakhona abanye badliswa lokudla okuswabhu lapha phansi uthi wasedecide ukuthi no hayi uyabona le nto leziwayo labantu ayikho right wadecide wathi ngiyaphuma manje ngiyaphuma nayo le nto yakho iqembu kwesihamba nayo namhlanje singo-driver singabantu abahluphekile eSouth Africa angazi noma ngilisho ngomlomo noma ngilifeze noma ngenze njani awuthi ngithathe lesele awuthi ngithathe nale okay iqembu esihamba nalo namhlanje
iqembu sihamba nalo namhlanje awume ngesuku ngase ngijuluka kangaka inkonzejana iqembu sihamba nalo namhlanje engane zakwethu sonke singama South African sonke singo taxi driver sonke singama security sonke si age of 35 sonke so truck driver sibaningi ungathi mangingakubalanga mhlambe ngikushiye ngamabomu iqembu esihamba nalo namhlanje iMK iqembu esihamba nalo awuthandi iqembu esihamba nalo iMK namhlanje singo taxi driver sengilikhiphile ukusuka manje kuya phambili sezizokhala waya angeke ayikho manje into okufanele ilokuza hayi bangahambi ngoba beluzile lalela nanti iqembu esihamba nalo namhlanje ngilo leli sihamba nalo iqembu namhlanje mhlawumbe abantu bonke kahle awuthi ngigqoke isikipho sikwamukele emkhombeni wesizwe nathi umshini wami leqembu kunabo abantu abahlabelelayo mshini wami mshini wami awethu mshini wami mshini wami awethu mshini wami awethu mshini wami awethu mshini wami mshini wami mshini wami mshini wami awethu mshini wami awethu mshini wami awethu mshini wami mshini wami zimnandi lezi ngoma ze-MK ngiyayithanda ngisazoyicula impela ngozazi yakethi ukubiza nje yodwa enye zigcwele lapha TikTok Well,
understand ukuthi yiba banamandla ukudlula lokho ukuthi amandla. Manje amandla akuphi? Amandla akuphi? Amandla akuphi? Uyakusukuphi? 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 Usemkhontweni. Okay, siyabonga. Mhlambe ngiyabonga ukuthi njengoba wonke amaqembu represented ngiyacabanga ukuthi bakhona ne leadership from ku-MK mhlawumbe bakhulume amazwi amkelayo andi ukuba sibuyele kubaholi ngoba into yonke iqala ngomkhuleko iphele ngomkhuleko. Ngonile omkhulu ukhona nabaholi abahlukahlukene from ezinhlakeni ezahlukahlukene sebangihlebelile bangidonsa ngendlebe ukuthi la kwa-MK kune-interfaith. So i-interfaith i-representative yazo zonke izinkolo zikamoya ezikhona. Yazo zonke izinkolo zikamoya ezikhona into zikamoya-ke njengoba sazi nomntwana uThezelwe ayisokumfundisa mbekuzane nomntakaye emhlabathini umfundisa ngeke noma ngaba namalini ongaphathani kodwa ukwehliswa nje ikhehle edala noma umfundisa nyana othathe kancane ukubonakalisa ukuthi the importance yezinto zikamoya ikuliphi irela ngocela sithathele lithuba sinikeze oyedwa kuma representative. Ngiyabona ukuthi ingoma seyashisa ngiyabona ingoma seyashisa oyedwa okhulumela iqembu lomkhonto wesizwe naku bathi ukona la ngisotha khona bathi bandla inhlanze enkulu manje inhlanze enkulu kufanele kube nespecies thize esikhulunywa umdwebi loyo. Hayi siyabonga. Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva! Forward with two-third majority, forward! Forward with two-third majority, forward! Sibele Ncamalala, sibele! Sibele Ncamalala, sibele! Bafundisi nabo baba benkolo nonke abemboni amathekisi nosingayi kwabukodole isithi masikwamkele kumkhonto wesizwe. Siyabonga umkhonto wesizwe ukuthi uyabona ukuthi sinempe enkulu esibhekile yokuthi sikhulule umphakathi wase South Africa ukuthi senze sure ukuthi inkululeko le half made ngo-1994 kumele siphelelise. Sithi siyothatha abantu base South Africa sibayise kwi-total liberation. Wamukelekile-ke kulempi kaMayibuye ukuthi asihlanganeni sonke siyisizwe sensundu sithathe umuntu omnyama simfukule ekuhluphekeni simkhiphe simsekana. Ngakho-ke ngaso umkhonto wesizwe-ke siyabambisana nawo wonke umuntu abemboni amathekisi amakhosi yiko bonke sithi umhlaba kuyele emakhosini ngoba ubulonge emakhosini. Sithi abemboni zamathekisi sifuna babona bethuthuka baba ibhizinisi elikhulu. Ngakho-ke sithi kumkhonto wesizwe siyanamukela sebenzani ngathi sifukule umuntu omnyama egcilazini simbeke ekanani. Siyabonga. Siyabonga leadership, siyabonga mkhokheli, siyabonga commander. Ngizocela ukuba umkazi okulemboni yamatekisi azoba nezwi angasondela ukuba umkazi osembonini yamatekisi. Okay. Azoba nezwi. Akubingelele kuno. Ngiyakuzwa ukuthi abantu abasabisa kuba ematekisini awumele bona bethusa kwabo cha yithi sematekisini une-right ukuzothenga ukwenza ematekisini akho mntu ofuna kukhombela umkhonto noma ngani ethi-ke ungafoteli bani sikhona nathi sikhona Santakho le uthi yakhuluma ngikuwe nami Santakho uma ukhuluma kubona sikhona tshela baba. Thank you. Okay. So cela que ngoba uBishop Masicala Bishop uhlupha ngokufika late. Wakodwa uShilo uBishop report.